Uxolo bafethu sanibonana again. Sorry man. Kwenzeka iphutha la kwasuke kwathinteka kwenye indawo kwangena umuntu okungafanele angene la ungene ngeback door. Ngiyaxolisa kakhulu bafethu. Mfoka Mkhonza lo ngithi ngikhuluma ngale ndaba ye-NFP. Ngalokho kwenzeke lapha kwi media briefing ebizwe u-chairperson we-NFP uShevu Mkhabela. Ngicabanga ukuthi simbonile sonke bafethu. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho kusanda kwenzeka kulabo abangenayo. Ngiyaxolisa kakhulu. Simbonile ke uchairperson we-NFP ememezela ukuthi bona nalaba behleli nabo lapha etafuleni njobe ebizele isithangamisa beindaba kanjalo nabanye ababephethe ama placards bemasha lapha ngaphandle kwale ndawo okuqhubeka khona isigcawu sokulungisa igwegwe kumama uMbalishini. Nangu uShevu Mkhabela usememezela ukuthi bona ba happy ngendlela umama uMbalishini asebenza ngayo kwi-legislature, bafuna aqhubeke futhi bathi ba happy nge-GPU. Usho njalo usihlalo uShevu Mkhabela uthi ba happy bona naleqeqebana lakhe nge-GPU, ba happy ukuthi iqhubeke. Uzowenza example wathi since kwangena uPremier uNtuli ubugebengu sebehlile kakhulu eKZN, so why kufanele kushintshwe izinto. You ask yourself ukuthi why now? Why now? Yini ebeyimenza usihlalo we-NFP nalabo ahambisana nabo bangakuvezi obala lokho kuso sonke lesikhathi njengoba i-NFP iyakwenza kwacaca kudala even before kube nemotion last year yayisivele icacisile i-NFP ukuthi ayina confidence ku-Premier. Wayengakazi asho lutho usihlalo lo we-NFP, bethulile nje naleqeqebana lakhe njoba bezokhuluma manje. Mina njengomfoka Mkhonza, that's the question engizibuza yona ukuthi why now? Yini eyenze ukuthi uShevu Mkhabela usihlalo we-NFP akubone kubalulekile ukuthi lesimemezelo azosenza manje nge-14 January ngosuku lokuqala lwesigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kukamama uMbalishini. So manje mhlambe mina mhlambe ningangibonisa la ukuthi kulombuzo wami manicabanga abengawuphendula kanjani uShevu noma nina nibuka kanjani lo mbuzo engibuzayo. Manicabanga yini eyenza uShevu Mkhabela ukuthi after all the process eyenziwe i-NFP from last year kuplanelwa emotion of no confidence kuze kube manje kungani ebethulile nalaba ahambisana nabo, kungani bezokhuluma manje sekuqale isigcawu sokuqondisa igwegwe umama uMbalishini? And umbono wakho uthini ngale zinto ayishoyo? Ngabe uneqiniso yini ukuthi ubugebengu eKZN behlile ngenxa yokuthi kune-GPU, behlile ubugebengu ngenxa yokuthi kubambe uPremier uNtuli? Kuyiqiniso kangakanani lokho ngumbono wakho, ikakhulukazi njengomhlali wase-KZN? Wena ohlala e-KZN, nina mhlampe ningasiphendula kangcono. Kukhona yena umehluko vele niwubonayo e-KZN ukuthi i-GPU noma ubaba uThami Ntuli ne-leadership yakhe i-GPU babehlisile ubugebengu? Uma kuwukuthi kuyiqiniso lokho, does that mean ukuthi i-GPU kumele iqhubeke na? Does that mean kufanele ukuthi umama uMbalishini after everything ayenzile ukuthi decide ukulwa ne-leadership noma kuba against inqumo ze-leadership, does that mean kufanele ukuthi aqhubeke angenziwa lutho, aqhubeke nje as if nothing has happened, aqhubeke ku-legislature, iqhubeke i-GPU njobe esho uMkhabela uthi konke kuhamba kahle? Uthini umbono wakho?
ngifuna ukuzwa lokho. Mina umbuzo engizibuza wona seniwuzwile, mina ngizibuza one thing nje. Yini eyenze uchairperson we-NFP ukuthi angaphawuli ngalendlela aphawula ngayo last year uma kusaplanelwa emotion of no confidence? Why ezokhuluma manje? Don't you think ukuthi kukhona mhlambe izinto esingazazi ezenzakele privately kwi-NFP noma privately kwamanye ama-member ye-NFP okungenzeka ukuthi uMkhabela lo uthole i-influence maybe from kwamanye ama-member e-GPU? Kukhona abanombono onjalo ukuthi kungenzeka uMkhabela nje bekhuluma kanje so uthole i-influence yena nabanye ahamba nabo. And ekhona okunye la okuphawulwe omunye kwenye indawo la bengibuka khona lolu daba, uthi uma kuwukuthi uMkhabela uthi thina, uma ngabe ethi uSheva uMkhabela thina, usho yena nobani? Uthi yena nobani mayethi thina bephawula in support of his statement? Noma mhlawumbe angaze ngiye ngasala, mhlawumbe ningangisiza. Isho ukuthini le nkulumo kababa uMkhabela uSheva uchairperson we-NFP mayethi thina, usho yena nobani? Njengoba kuqhubeka lesigcawu ke lapha yana bafethu, yilokho okwenzakalayo namhlanje. Sesiqalile namhlanje isigcawu, uyaqondisa uyigwegwe sikhuluma nje umama uMbalishile. Okunye mhlawumbe ongakuphawula kulo live ukuthi mawucabanga, ngoba lesigcawu ngathi sizoqhubeka kuze kube Friday, mawucabanga izoba yini outcome yalesigcawu? Njengoba manje sesibonile ukuthi upresident we-NFP ukhuluma okunye, naku manje uchairperson we-NFP ukhuluma okunye. Kusho ukuthini lokho? Mawubheka lesigcawu esiqhubekayo sizophetha kanjani ngombono wakho mangabe siphela Friday, uma kuwukuthi siyophela Friday? Ngicela nje sixoxe ngalokho. Sipho Shabalala uthi but abanye bayanqaba ama-members abanifuni GPU. So hayi angiboni ukuthi uthini, seyidlulile i-comment yakhe. General Peace, Sipho Shabalala, it's obvious, kuyacaca phela divide and rule. Okay, yeah, so iloko ke bafethu, indaba ye-NFP niyibuka kanjani? Siyophetha kanjani lesigcawu sokuqondisa kweyigwegwe kaMbalishile after sesizwa ama-comments afana nalawa avela kusihlalo we-NFP? Ngoba manje sekucacile ukuthi i-NFP kwi-leadership yayo is divided. Yebo, is divided. Kusho ukuthini ke manje lokho? Kuzokwenzakalani? Noma ake ngiyibuze kanje, njengoba sekunama statements lapha amabili, sine statement sika president we-NFP okubeke kwacaca ukuthi i-NFP isiphumile official kwi-GPU, bese ngapha sine statement sika chairperson manje esithi si happy thina nge-GPU. Shothi kune statement ezimbili manje kwi-NFP. Manje ke njengoba sezizimbili ke statement manje ze-NFP, ngombono wakho nangendlela obuka ngayo, yisiphi istatement esizoba namandla kumalungu wonke e-NFP uma ngathiwa i-decision manje iyathathwa ngokuphelele ngendaba ye-GPU nangendaba kamama uMbalishile? Uyibona kanjani wena? Okay, uSipho Shabalala nkokhele ekugcineni isiphetho bazomxosha lo mama. Okay, ubona kanjalo uShabalala? But mina ngifuna ukuthi kube specific. I-statement sika chairperson uSheva uMkhabela ne-statement sika president ubaba uBarnes ziwu-2 statement. Mawucabanga isiphi statement esizodla noma isinqumo esizodla umhlanganiso kule nqumo eziwu-2? Uthi uPresident Barnes NFP out of GPU, usihlalo uSheva uMkhabela uthi NFP stays within the GPU. Ngifuna ukuzwa ngawo mawubheka iyozala Nkomono kuyogcina bani la? Okunye futhi ngifuna ukuthola umama uMbalishinga uzogcina exoshiwe yini, noma mawulalela istatement sika chairperson uzodefendeka ngaphakathi ukuthi angaxoshwa?
kusho ukuthini lokho asiphawuleni ngaloko ke bafowethu yilowo nje ngithi angene la ngeke ngizwe ukuphawula kwenu ngako. Sipho Shabalala uthi esikamholi we-NFP kuzogcina yena. Okay, uthi kuzogcina esikababa uBarnes. Okay. Alex uthi lo mama akayindawo. Okay. Okay. Le statement eziwu2 bafowethu. Isiphe ekugcineni esizodla umhlanganiso noma isizoma. Ngabe iNFP iyonke izoma nestatement sika baba uBarnes noma izoma nestatement sika baba uShevu Mkhabela, ngoba sekucacile manje ukuthi zithibelene kanje, zithibelene upresident nochairperson we-NFP. Awuyi-imagine kanjena nje lento, yi-imagine mangabe ubaba upresident Ramaphosa ezokwenza istatement nge-ANC athi nako okudisadwe i-ANC, bese sizwa isithangami sabeyindaba uMantashe athi thina sithi against upresident. Okay, General Peace uthi GPU is sponsoring this faction. Uyibona kanjalo General Peace? Kona kubonakala engathi impela kunjalo mangabe ubheka indlela okuthathe ngayo isikhathi. Okay, Sipho Shabalala uthi inkokheli bayasiveza abanye babo ukuba abadayisi ngaphakathi kuphathi ye-NFP. Cishe istatement sakho nesika General Peace Shabalala sihambisana nombono ukuthi kukhona okwenziwa iGPU la kwi-NFP ukuyidivide. Nami ngiyibuke ngaleyo ndlela, ingakho ngibuza umbuzo othi yini lena eyenza uShevu Mkhabela azokhuluma manje? Ebengamotivateki ngani all along since last year kusayiwa kwi-motion of no confidence? Why athathe so long uchairperson we-NFP ukuthi akhulume kanje? Because now lento iqhamuka like sekukhona i-influence ayitholile of some sort somewhere emenza ukuthi akhulume ngalendlela. Niyamuza ukukhuluma ngogqozi, so ngingasho ngithi uma ngabe General Peace uthi iGPU kungenzeka iyamsponsora iyayisponsora le division, ngingakuvumela ngendlela okwenzeka ngayo. Nawe Shabalala ngingakuvumela mawuthi vele kukhona nabadayisi phakathi ku-NFP. So niyibuka athi yophetha kanjani ke Friday ekamamushing? Uzoxoshwa vele mangabe kunje noma uzodefendeka agcine ngaphumanga? Utheni umbono wena? Okay, Sipho Shabalala, yes, GPU they giving money to some of the members ku-NFP. President need to take isinqumo. But isinqumo uzosithatha kanjani makuwukuthi i-leadership mhlambe ise-divided kanje? Isisindo se-decision azoyithatha sizoba kanjani? Uzokwenza kanjani lo? Manicabanga le statement esishiwo ulo uMkhabela. I-statement lesi ukhulumela abani uMkhabela? Ukhulumela yena nobani? Manibheka. Ingabe laba behleli nabo lapha ngaphambili kwisithangami bayavumelana ngokuphelele naye mawubabuka noma just they were there ukumkhapha? Okay, General Peace uthi uzoxoshwa uShinga aye enkantolo. Okay, usame lapho General Peace. Ngiyakhumbula ukuthi naku-last live wethu usho kanjalo ukuthi uzogcina enkantolo. Ngiyabonga kakhulu ngokuzwa lokho. Right. Hayi bafethu, inzima le ndaba ye-NFP, inzima ye-NFP. Manicabanga ngoba sizwile ukuthi ingxoxo ze-MK Party ne-NFP, noma ake ngibeke kube specific, ingxoxo ze-MK Party no-President uBarnes cishe nazo ziyaqhubeka ngasese. Manicabanga uma sekunje i-MK Party yona izothatha lophu uhlangothi, izokwenza kanjani mase kunje? Mangabe uthi izothatha isupport uBarnes, izomsupporta kanjani mase kunje ukuthi uselwa no-chairperson wakhe? Okay, noSihle Zulu uthi sekukhuluma imali abayinikwe i-DA. Ubona kanjalo noSihle? Impela kona hayi kuyasolisa ukuthi sekubuyaphi konke lokhu manje, because usihlalo ebengakhulumi all along ngalendlela akhuluma ngayo. Bekubonakala engazi ukuthi yonke leadership
ye-NFP engaphandle kwe-legislature iyavumelana. Sekushintshe iphi? Ruth Mabaso uthi sebegwinyile. Okay. Ngibone ngathi ama-comment amaningi la akubeka kucaca ukuthi hayi abantu abafana noMkhabela engathi impela sebabribeyiwe la. Abantu abaningi ngathi basho njalo. Bonkosi uthi usihlalo uzikhulumela yena nesisu sakhe. Ubona kanjalo weBonkosi? Usho ukuthi uyikhulumela yena, kungenzeka vele khona anikwe kona. Mawuthi ukhulumela yena nesisu sakhe, phela usho ukuthi khona kubenefitayo noma azokubhenefitha la. Uthenjiswe something noma unikwe something. Usho njalo Bonkosi? Ngaba kusiso istatement sakhe kodwa ise-influence evela ku-GPU. Ngiyawajabulela ama-comments wenu bafowethu. Sengizoyivala nje, ngisele no 4 minutes la. Njengoba ngishilo ngathi ngiyagijima. Kulo 4 minutes ake ngibuze lo mbuzo lo. Kwi-NFP uma nicabanga isinqumo soku-decide ngomama uMbalishiwe, uma nicabanga sizokwenziwa kanjani? Ingabe kuzovotwa? Uma kuvotwa ucabanga ukuthi njengoba sekune-statement eziwu-2 ivote lizohamba kanjani? Mawuthi kuzovotwa isinqumo sizothathwa kanjani mawubheka? Ngoba Friday kufanele sibe siphuma isinqumo sokuthi kugcine kuhambe kanjani esigcaweni sokuqondisa uMama uShini. Okay, nangu noSihle uyabuthi GPU ayisizi ngalutho, asinamanzi. Uyakuphikisa wena ukuthi athi uMkhabela iGPU iyasebenza. Nangu phela uMkhabela uyincomile namhlanje for the first time ngimuzwe encoma iGPU. Angikaze ngimuzwe namhlanje uyincomile. Kusho ukuthi imali ingenenini mayingenile. Akhona bathi phela ingenile, imali ingenile. Kusho ukuthi ingene izolo. Ngifuna ukuthola manje last question yami, ngisele no 3 minutes. Last question yami ithi uma ngabe usihlalo no president bephikisana kanje, sizothathwa kanjani isinqumo ngomama uMbalishiwe? Do you think kuzovotwa? Uma kuwukuthi kuzovotwa, sizohamba kanjani isinqumo? Ngokubuka kwakho. Ake sigese. Alex uthi sibabonile abantu be-NFP bebebaningi. Yes, bagcwele ngaphandle bayabhikisha lapha. Okay, General Peace i-DA ishilo ukuthi izokhuluma nayo NFP. Okungenzeka we-General Peace ukuthi wenza lesithangami nje lo chairperson ingenxa mhlambe influence ayithole ku-DA kule meeting beyicelwe i-DA, ngenzeka bayitholile kusihlalo wa influenceka. Possible kodwa ukuthi i-DA noma i-GPU yenza likhulu ngasese. Phela MK party ifike ngamandla and yasho i-DA vele yathi iyokwenza konke okusemandleni ukuthi i-MK party ingangeni emandleni. So kubonakala ngathi kuyenzeka lokho. Bafowethu 2 minutes to go. 2 minutes to go. Ngifuna ukubuza le question for the last time. Sizothathwa kanjani lesinqumo ngomama uMbalishiwe ngendlela obuka ngayo makukuthi i-NFP divided kanje? Ingabe ubuholo obuphezulu buzovota? Uma buvota ukubuka kanjani ukuvota kwabo lapha phezulu? Bazovota kanjani? NEC yelokho nje ye-NFP mawucabanga izovotela isinqumo ngayiphi indlela? Ingabe izovotela ukuthi akhishwe? Sizoba successful sokuthi akhishwe uMama uMbalishiwe noma sizofaila? Nangu kulona uthi umbono i-government ake ithole umshini ozokhipha lezi bhamu ezibulala abantu, umshini ozosensa. Okay, khuluma ngepoint elihle la lokutholakala kwezibhamu ngoba ziliqedile izoweklomi. Siyabonga. Ngiyayivala ke bafowethu, ngiyayivala. 1 minute to go manje, 4:30 ngiyavala. Ngiyabonga kakhulu ngama-comments wenu. Ngiyawajabulela kakhulu. Ake siyithathe le ndaba siyoyidlulisela nakwabanye ke, ngizoyidownloada lo live ngiphinde ngiu-uploade la for those who are not here.
bazoyibona nabo. Okay, ngiyathela ngensimbi uthi maybe sebebathengile abaku-NEC. Okungenzeka ukuthi i-GP seyithenge amanye amamembe e-NEC. Possible, yes. Kupossible wenyathela ngensimbi. Kupossible nalo. Bafowethu ngenxa yesikhathi ngicela ukubaleka so4:30 njengoba ngishilo ukuthi ngingena nezicapha ngiyagijima. Ngiyabonga kakhulu ngokuphawula kwenu. Akeke sibuke ukuthi njobe senze statement kanjena uchairperson i-NFP noma upresident we-NFP uzoresponda kanjani kule statement esishiwo ubaba uMkhabela. Siyafisa ukuthola ukuthi uzothini ubaba uBarnes ngaloko kushiwo namhlanje uchairperson we-NFP. Kubalekile ukuthi engathi angasheshe akuphendule lokubaba uBarnes ukuze abantu bangeke bahlale bedidekile ukuthi kwenzakalani e-NFP. Ngiyabonga bafowethu. Ngiyayivala la, ngicela niqhubeke nisubscribe nishare niqhubeke sikhulise le channel together nani. Ngiyanibonga kakhulu. Sesiyodibana ke kwi-live elandelayo nakuma-video elandelayo. Ngizoku-downloada lokhu ngikufake again sizokhomenta. Ngiyanibonga, niphile bafowethu.